ngiphethe inkulumo la engicabanga ukuthi ingasiza abantu abaningi. Uma ngane yakwethu into ingakenzeki uyilinde. Ungayisoli ukuthi kungani ingenzeki. Ungayiphushi futhi uthenzeke ngesikhathi sakho. Kunezinto ezingenzeki hayi ngoba wena ungadalelwe yona ndodana, yes. Amen. Ingoba isuke ibanjiwe kubukeka ukuthi mayingenzeka ngaleso sikhathi kukhona ingozi engaba khona. Uma ukuthi mhlawumbe ucela imoto, yes. Amen. Bese ubona ingenzeki, ungayiforced. Thandaza ukuthi ngiyabonga Nkosi, bengiyithandile ukuthi ngaba khona kulonyaka, ngiyabona kunzima. Ngizoyilinda. Bese mhlawumbe ucela okunye ngoba kwesinye isikhathi moyipush usheshe ukuthi ize. Ungasithola ugaxela, ungasithola ukuthi ulimali. Kusabhekwa ukuthi mawunikwa ayikho into ezokuphazamisa. Usisikhathi ngoba uningane ungafuna ukuthenga imoto ungabukanga ukuthi ezinye zezinto zophazamiseka kanjani ukuze angazi noma ngithola. Mhlawumbe kusabheka ukuthi wenze ezinye izinto ingakafiki le moto. Bese iyabanjwa ngamabomu, uNkulunkulu ayibambe oyidlozi libambe wena bese uthi hayi awunayo inhlanhla. Hayi unayo. Angeke ngikwenzele umzekelo. Ngakhula ngithanda isitezi ndodana kakhulu. Ngifisa ukuthi ngibe nesitezi. Ngifisa ngenhliziyo yami yonke ukuthi ngibe nesitezi. Ngo-2013 ngahamba ngayo Nyazini. Ngawucela isitezi. Uyayazi lo ntshumayelo. Amen, yeah. Intshumayelo kimi inkulumo. Lwathi Nyazi hayi. Uye kunje lo yamuzi. Ungawushintshi. Wathi nje mawubona ngathi nje mhlawumbe hotel abanjani ushintshe lapho ubuke nje ukuthi kuhle kuhlanzekile ngithi yabona. Ngifuna ukuqamba mangapho ngiphatheke kabi. Hawu into bese ngiyibudgetela amandla khona esekhona. Ngangithi ngiyocela isibuso sengisicelile ekhaya. Aqala ekhaya ngacela isibuso ngase ngihamba ngathi ake ngiyocela isibuso enkosini. Lalela ngaphatheka kabi hayi ukuthi ulutho Nyazi ngingasakhi isitezi. Ngiphatheka kabi ukuthi hawu madodana sengicele kangeyini. Kodwa wabuya umqondo wathi angeke akhulume into ngoba ekwangiconsole ukuthi wathi hambo zakhe itezi kule mizi yakhe eminye esekhona. Wayazi ngani ukuthi khona ngaleso sikhathi uma ngeze ukwazi ukuthi ngithi ubani angani mina ngitholela ilapha ngabona khona ukuthi noma ngingathanda noma ngangithini uNkulunkulu lo angazi noma yikho ngithi mina ngiyakwazi ukuthi ngasho ngoba ngamphendula umuntu ozobuza kabathi ngani njengoba kuhlale kubuza ko TikTok. Kodwa mina ngiyangathanda ukulijivaza igama lakhe. Yikho ngiyathi ushembe ngoba ngenze ukuthi umuntu mayizophendula nje livikeleke igama lakhe. Nakho ke lapha engiyakhona. Ngahlala ngabuya ngabona lo muzi ukuthi hayi uyaxexebuka njalo upende wakhe kakabi izulu liqhamuka ngapha njalo makelana fanele ngipende wonke umnyaka. Ngase ngidecide ukuthi ngifaka ama-tiles iclading. Ekufakeni kwami iclading kwasuka amaphepha. Ngathi ukuthi ngifake ipaving ngoba kuba nodaba. Waba nzima lo nyaka ngiqeda ukwenza kanjalo. Ngeke ngichaze umuntu ohlakaniphile uzobona ukuthi ngikhulumela kuphi. Waba nzima kangawo ukuthi kufuneka ama-legends kazocabanga. Kodwa kwaphakathi kokuphila nokufa. Lalela ke ngiyakuphi. Wayiboneni ushembe mayithi ngingasakhi isitezi. Uyambona ukuthi ujula kangakanani? Yikho ngithi mina kimi hayo mina uNkulunkulu kimi. Ngoba wabonile ezokwenzeka after 3 years kube ngakho isitezi kwakuyoba njani-ke uma kwaba nzima ngifaka iclading ngifake kuphela ipaving phansi. Angani mina ngizweni. Amen. Ezizinto ziyalindwa-ke noma ungayithanda kanjani into iyalindwa into ngoba uzoyigijimela kanti singozi kuwe. 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 8 years kwakhani ngicabanga ukuthi ngingasakhi isitezi angazi noma sesakheka yini. Kodwa kwakhani ngicabanga ukuthi ngaba naso ini isitezi. Ngisasifisa namanje ngisathanda ukuba naso. Kodwa ngizama ukuza kuweka ukuthi yilapho kwavuma khona ukuthi singakheka. Ngabuka lapho ukuthi kusho ukuthi khona into ebeyisaqhelisa ngithi yabona. Khona izinto ezinyane ebeyisaqhelisa. Ndodana yami into enzonke oyithandayo mfana. Amen. Ubothi mangakavumele ukwenze ulinde kusiwe kusaqhelisa izinto ezithize uzojaha kanti usekuyimpilo yakho le. Angazi mina ngezayo. Amen. Bekezela ungajahi. Ingakho uma umakoti ugana kumele ubekezele ungabona abanye sebelapha benezinto ezithize bese ufaka wena ingcindezi kumkhwena wakho uthi ngani obani esikhethwe nabo noma esingena emshadweni ngonyaka ofana sebenani. Angithi yabona mangakafika ubekezela wenzelani awazi labana sebefike lapho ukuthi bafike ngoba kwenze njani. Mawujaha ukuthola lokhuyana nizophila impilo ebhlungu ngoba umkhwena uzozama ukuthi akunike lento oyifunayo kanti useyifake ekweletini.
azosikhokha iminyaka yonke yakhe. Akusabe imnandi ke ekhaya. Angazi noma uyangizweni. Igama lami lithi ke zonke izinto ezenzakalayo zidinga ini? Bekezelo, ukulinda. Ngoba wonke umuntu wabela ukuthi abe nalento ayithanda. Inkinga ayifiki ngesikhathi alinde ngayo. uNkulunkulu usuke esahluma. Uzofisa umuzi omkhulu wena endaweni errong. Ufisa isiteze endaweni errong. Uyibone wena wedwa phakathi kwabantu abaningi. Uba nento ezothi mosunayo bengakubuki ngeso lokuthi hayi wazi wayenza into enhle. Bakubuke ngeso lokuthi uyakubukisa ngaba ngithi yaba. Angisho ukuthi kwenzakalani ke kodwa ngifisa sibe nemqondo masicabanga kwezinye izinto. Amen.